Sanibonani guys, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje ngivuke ngihalela ukabishi, uphuthu kanye nesibindi. Njengoba nje uma wami ehlezi kwenza, but since I'm not home, I had to make a plan. So come, let's make lunch together. We start by uqoba ke ama vegetables ethu, which is carrots, green pepper and onions. All right. Hayi ke siyacoca ke kuqala and then ke mese sihamba siya empompini siyofaka ama vegetables ethu siwarinse phela. Now carrot wethu muhle unjeyaya. Sesicoca ke manje uanyanisi. Anyanisi ke guys mina uyangikhalisa but angifuna ngikunivezela leyo part leyo la ngikhalisa khona anyanisi. So ngiqedile ke manje ukuwarinsa ama vegetables ami, ngiyaqoba ke ngiphinde ngidle futhi green pepper. I know I'm not the only one that does that. Odla ama vegetables while eqobela ukupheka. Nazo ke anyanisi waqala wenza ezibukwayo ke lana. Ngaqhubeka kodwa ngaqoba ngadla no carrots wami ke, and then after that ngathatha impuphu because kumele ngiqale ngenze uphuthu phela amanzi futhi abesebila. Ngathatha impuphu ke ngafaka bakithi ngasha ngishile lapha but I had to thug it out and be a soldier ngiqhubeke nento engiyenzayo. Ngayeda ke impuphu laphayana because angifuna ukufaka impuphu encane because angifuna ukwenza ipapa kodwa ngifuna ukwenza uphuthu. Ngaqala ngagovuza ke uphuthu lwami ngalenza nje ukuthi libe amagenqele impela, ngaliponda ngiyangibona nani ukuthi nje ngiserious ngokubonda. Ngavala ngathi ukuyeka kancane uphuthu estofini ngaphuza ama yogurt and then ngathatha indwangu ke yokwashizitsha ngasula phela lapha estofini. Ngase ngithatha indwangu eyomile ke yokuthi istofu kuze sokoma ngoba sengilungiselela phela ukubeka ukhari wethu ngesiZulu kuthiwa isishebo sekabishi. Hayi ke ngithatha ikabishi lethu ke laphayana ngalivula ngase ngiyaliwasha. Emva kokuliwasha ke ngase ngikhamisisa kahle amanzi and then ngaqala ke ngaliqoba ke manje. For me half is enough guys. Angilidli lonke ikabishi in one go. Ngidla one half and then ngiphinde futhi ngipheke omunye half. Niyabona ke la ngiyaqoba ke ngase ngithatha ama vegetables ethu ngafaka estofini phela. Bless me. Ngiyathimula ke lapha ngafaka curry powder, ngifake 2 spoons of curry powder and then ngathatha inorox ngibuye ngiqale ke ngokudla phela ngiyadlala. Ngiyazi sibakhona abayidla inorox but mina ke shem angidli guys. Ngase ngibuyela kuphuthu lethu ke ngathi ukuligovuza kancane because phela uphuthu angimele ushiye isikhathi eside ungalinakile. Ngafaka my garlic. It doesn't smell as good, shem yo, but it makes food taste so nice. So ungakhohlwa nayo garlic mawupheka. Ngafaka ispice lesi angazi nokuthi spice sani but it stays efrijini. Samsana no garlic. Ngase ngithatha uphuthu ke lolo lisele estofini nasetafuleni ngalilahla. Ngathatha ke ikabishi lethu. This is the first round. Iround yokuqala le ikabishi ngoba kulo ya half lo yakuphume ama round out 2. Nayo ke iround yesibili yekabishi lethu phela. Ngenza sure ukuthi alikho ke lisalayo eplatini. Ngase ngiyaqala ke ngiyagovuza ke manje. Ngifuna ukuthi le kabishi lishintshe ukhala phela libe ukhala alright. Ngase ngihlisa istove because bengifile ngathi istove sami sikhanya kakhulu and sizoshisa isishebo sethu. Akovusa ke niyabona nani ukuthi seliqala seliba brownish ikabishi lethu. Ngase ngizwa uphuthu ke. Ngiyazwa kuthiwa uphuthu kuzolizwe selivuthiwe yini kumele ulishaye phansi malibhampa lisuke livuthiwe. Okusho ukuthi ke njengamanje uphuthu lethu selivuthiwe. Ngase ke ngiqala ngibeka isibindi ke ngenza sure ukuthi ipani lethu alinamanzi nasi isibindi. Ngathatha isibindi ke sethu ke ngazivula and then but first ngiqale ngifaka amafutha.
athi ukushisa kancane. Sengizivulile-ke lana sengizosifaka phakathi epanini phela amafutha nawo aseyashisa. Ngiyasigovuza-ke lapha isibindi sethu. Guys, mina ayikho into engisaba njengamafutha. So uma ngabe kushunqa nje ngiyabaleka ngimele good njengalana nje. Ngabuya-ke lana sengizofaka i-aromate because phela sidinga ukuthi isibindi sibe ne-flavor phela. Hawu, hhayi. Okay, shabu-ke ngiyaphendula la. Uma ngithi inhla sesishile kancane because isitofu kusho ukuthi besiphezulu kakhulu. But-ke asikho lapho because asishanga kakhulu. Ngiyalibona uphusi lami guys. Ngiyalibona uphuthi lwami na. Ngiyaphaka-ke manje ngilungisela ukuthi nje ngizo-taste ukudla kwami. Nawo ukhari wami wekabishi ngiyawuphaka nawo la phakathi ophushwini lwethu. Ngase-ke ngifaka nesibindi-ke. Ngithe angifake nje esi-1 okwamanje because angizwani nokudla kakhulu ngiyadlala. I just felt like ukungadli kakhulu that day. So ngaphuza lapha i-drink yethu nakho ukudla kwemama. Imama malipheka ukudla okumnandi. Siwasha izandla-ke manje silungiselela ukwenza njani ukudla phela. Sesiya-taste-ke manje guys in 3, 2, 1. Nazo-ke. This is exactly the reaction that I wanted. Hhayi ngiyakhuphuka-ke manje ngikhuphuka nakho-ke manje. Yayizwa-ke ngoku ngaluma nesibindi laphayana. But-ke esibindini ngifile ngathi asinawo usawoti enough. So nabe simnandi but usawoti ubuthi ukuleka kancane, so I had to put aromates a bit and then taste again. Amazing. Amazing. Phuza-ke nawe ungafi incane. Hi guys, ukudla kwami out of 10 ngizokunika u7 because phela ngeke ngize ngikwenzise kwama kodwa kona kumnandi shame. I hope you enjoyed the video. Love you, bye.